Hayi ungangibeki icala ngithi nawe wajola nomngane wami walala naye. So vele-ke uPholo kwakungumntwana. Bafuna ucela ungiyeke. Sekumuntu wakho manje kuyena umzala wakho. Ayikho ebelayo. Angithi nawe uyajola. Yikho ebelayo. Angithi siyajola soyi-2. Nawe unomuntu wakho umngane wami, nami nginoGayi wePholo. Yebo. Uyenziswa yini lento oyenzayo kodwa? Ngiyenziswa ukuthola nomngane wami. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguSitofuzela ngamandla ezulu. Le show lesibiza ngokuthi iLove Back. So ubhuti wami lo ungibhalele namhlanje ngoba nakho efisa ukubuyelana nomuntu athi usamthanda ngezizathu ke sakhe azosichazela sona sibahlukaniswa yini. So asasimuze singabe siphathelene. Sawba. Sanibona ninjani? Siyaphila kunjani bhuti? Ngiyaphila. Owaba isibongo bhuti? Isibongo sami uMbhele, igama lethu ukuthula. Oh, uyibhele. Yebo, uSompisi uMphemba. Oh, okay. Yebo. Ubuye uphi ngokuhlala? Ngokuhlala ngila eThekwini, eMobeni Heights, eChatsworth. Ukhulele la futhi. Cha, ngikhulele eGoli, kodwa sengila eThekwini manje. Oh, okay. Yebo. Wabuya nini eGoli uze la eThekwini? U2019. Bona mingaki? Bengina 19. Yabona age hayi. Okay, ngiyabuza ukuthi bengingawutholi umara, kodwa ke it's fine. Yebo. So, ngicela ungilandise ngophesini wakho nihlangane kuphi? Uphesini wami asahlangana la eThekwini eBhishi. Yabo, so intokazi enhle nje. Enomoya ophansi zothile yinhle. Inomoya right, yabo uphathana kahle. Okay. So, ngenza iphutha ngokunga understand ukuthi kwenzakalani. Ngahlukana naye. Yabo, ekubeni ube ngekho ephutheni. So manje ngiyasola bandla ngoba into kade siyakha mina naye yayaphambili besiphethene kahle nje ngifuna uqamba manga. Yabo, uyena umuntu obekwazi ukuthi angenze ngizizwa nje ngiyinsizwe einsizweni yabo. Mhlambe ke ningakahlukani iziphi nje izinto ezinhle sayikhumbula enenzelene zona wena naye? Ezinhle. Iziningi sisi yabo njengoba like ngomuntu owakhulela eGoli yabo. Yeah. Sishaya ama-vacation la eThekwini, ngishayisa indawo esoft. Uyazi ke musa eGoli awazi ukuthi ulwandle and stuff like that yabo. Yeah, so besishaya indawo nje kahle. Siphila, sibukha amahhotela, sidla ama-restaurant, yonke into i-right. Ngama-birthdays beniphana izipho. Esha umuthi birthday ke iqale lapho ke inkinga ukuthi size sihlukane. Kanti kwenzakalani? Yabo. Shimaye ngaba nento nomngane wakhe. And ukuze lento iqale mina bengifuna umenzela i-surprise birthday party. So since ehlala nomngane wakhe ka-apartment ngathini ukuthi ngikhulume nomngane wakhe ukuthi yini ayithandayo kangconywana nani ukuze into izoba yinhle ayithande yabo. Kwagcina ke uyazi umuntu uyalingeka ke uAdam noEve enkadini. Ngagcina sekuba ne-hit of a moment kumngane wakhe yabo. So manje bengizocela ningisiza nje ni-Black Life ukuthi ngibuse isithandwa sami yasola kakhulu ngifuna uqamba amanga. Yabo, yonke lento bengingahlosile ukuthi yenzeke like yenzeke nje bathina ama-unforeseen occurrences I didn't mean to ukuthi yenzeke. Ukubambe kanjani ukuthi khona into osuyenza nomngane wakhe? Waqala wabamba efonini ngasho ukuthi hayi bengiplanele like i-surprise birthday party. Yabo. Okay, wa understand ke nani. Bese ke ngenye imini ke sho ukuthi usisi lo engithandana naye ngambona ekwiphole elibovu khona la eThekwini yabo. Hayi ngayitshela ukuthi mhlambe akuyena like ngimcabanga kakhulu ngoba like yabona umuntu othandweni yabo xa nganganaka. Ngaphinde ngambona futhi ekwiphole elibovu. Bengimbona ngathi hayi Sempholo ngathi umuntu wami lo phela umuntu wakho uyamazi. Nanoma engasitha ngesithende lapha epassage isithende somuntu wami yabo. Hayi ngathi no man umuntu wami lo wanyusa iwind yabo ngisathi ngehlisa izibuko like ngithi yabo kudonsa inetwork engqondo ukuthi umuntu wami phela lo lasuka ipholo lahamba ngacasuka hayi ngakule apartment abahlala kuyo yabo ngafica umngane wakhe ngenza i-follow up yabo. Umngane wakhe ke wangitshela ukuthi umngane imfethu ngathi kulomuntu amtholile nani yabo. Ngase nami ke sengiyithola kumngane wakhe yabo wa find out akudali ke ingakho nje
yabo 2 months manje akafuni ukukhuluma nami, ungiblockile yabo, uthi ngiyinja yabo, angithembekile manje leli phole libomvu leli phole libovu yabo, ngokubona kwami ngibona sengathi mhlawumbe umngane wakhe, ngoba like intombi yami ithi like umzala wakhe loyana. Manje nginembuzo akakwazi naye ukungiphendula ngobani wangibamba nomngane wakhe yabo, siqabulana lapha edining ku-apartment yakhe. So yazi manje uthe nje uphesini wakho muhle kanti wawusufuna nomngane wakhe uBeyonce kanti yabona sis, waphela uchaza ukuthi muhle umuntu wakhe. yabo i-heat of a moment yabo, ngoba kulesimo kade ngikuso angithi bengifuna iy'mpendulo nani yabo. Mengifika lapha yana like apartment yabo, umngane wakhe like ubebhinca ithawula yabo, like yabo bengimdisturb-a-ke sanda kuphuma kwi-bathroom. So yazi-ke u-Adam no-Eva engadini. Ngoba uyazi ukuthi unakho ukulingeka, awuphumi ngane emnyango yemeqhamuko nethawula ulinde ukuthi yabo indlela ekade ngithukuthele ngayo ngifuna iy'mpendulo yabo, like yonke leyo bengakunakanga-ke lakho okuningi yabo. So washo ukuthi hayi angirelax-eke. So ya kanti uzonifica uzosifica-ke. So ayikho into engizoyichaza ngoba kumcacele yena ukuthi kwenzakalani. Manje ngizocela ningisize nje ni-Black Life TV ngoba ngiyazama ukukhuluma naye, akafuni ukuzwa uvo lwami. Mhlambe kule platform angasangizwa. Kuke wachaza phambilini ukuthi uwumuntu ophansi, but abantu abaphansi banolaka hayi kancane. So unjani yena ulaka? Angithandi ukumbona ediniwe. Ngiyazi ukuthi mina ngangibona nje angishaya ngamabhodo la ngathi leke ngasemigalo, kodwa-ke yabo yiloko nje. So usho ukuthi uzoshikilisa nje la? Ngase kwenzeka kodwa nje angithandi ukumbona ediniwe, ingakho ngicela indlela engcono ukuthi yabo ngim-approach kahle. Ngoba kuma-social media angichithile ngokuqamba amanga. Ublockile? Ungiblockile kwi-phone call noma ingena kodwa akayibambi ifoni yabo. Ngiyafisa nje ukuthi ngikhulume naye. Manje njengoba ufuna ukubuyelana naye, mhlambe ufuna ukuthi kwenzeke yini? I-relationship ufuna ukuthi iphelele kuphi? Ufuna ukumshada noma uyamfuna nje? Yabo mina sisi yabo mengikuthanda ngisuke ngibona i-future kuwe ngoba like ngi-invest isikhathi sami na yonke into yami yabo. Angiyena loya mfana okuthiwa like i-Casanova mengikubona sengifuna ukuthi lo ngiyamthanda uyahalisa nani. It was a moment of weakness eyenzakalile kulo mngani wakhe yabo. So ngiyasola ngaloko, ngifuna ukuthi naye angizwe when I say what I mean and mean what I say. Mengithi ngiyamdinga ngiyamthanda yabo. Le thembiso zami kade nginazo naye namanje kusayizona azikoshintsha. Safisa uyifeza futhi. Lezi bekuyivunguvungu nje zaSathane, bekumoya omumbi nje. So ngathana nje mina ngangisiza nithi kumbeka esithombeni ukuthi yabo areconsider uthando lwethu ngoba hayi ngiyamdinga ngifuna ukuqamba amanga yabo. Ngoba manje kubi. Sike samzama umxhuma samthola and ukhona njengamanje kuyikona ukuthi asishonge ukuthi ubani omcelile. So uzobona sebona nje maseqhamuka la. So ngabe kulungele lokho? Hayi ngikulungele nje as long as engizwile nje ukuthi ngifuna ukuthini ezuvo lwami yabo. If uyakuchitha hayi kodwa ngizobe ngizamile sisi, kodwa-ke njengoba ngiyinsizwa nje kaMbhele umphembu sompisi, hayi uthembile nanoma engangifuni kodwa ngizoncenga ngizame yabo, ezebona ukuthini ngize ngicabanga ukuthi yena ubengikhaphela ngalo mfana ephole libovu yabo, azama uku-understand isimo sami ngalesa sikhathi, angayicabangeli yena yedwa. So ngamlanda yebo hayi njengoba uphefumulela phezulu kanti mina ngisazi-ke uyamsaba yini? Cha, angithandi ukumbona ediniwe, ngiyazi udiniwe bantu afuna ukuqamba amanga yabo. Magatsheni wami madoda. Ethi ngimlande-ke uMagatsheni, akuthe Magatsheni. Alright, ethi ngimlande-ke. Khona uzongichazela kahle ngoboya bonyathi le besenze ubusha. Ngiyadlala Nkosi yami ngowe ma. Sosilandela yini? Okay, mbuke lapha ekhaya siphinde sikwamukele kuhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Back. Nangoko uSisi sesimlandile samsondeza apha eduze ukuthi-ke eze ukuthi ingabe ubizelweni. Ngabe uyena noma mhlambe eshaya eceleni?
Hawu yena sisi uyena. Uyathokoza ukumbona. Hayi ngiyajabula ukumbona nje. Okay. Unjani mama? Uyaphila sisi njani? Ngiyaphila nami. Umabala ngihleli naye. Mandlo. Mandlenzi kachen. Moya benyathi. All right. Imake ubhuti uyamazi? Yebo ngiyamazi. Uyajabula ukumbona? Cha. Why? Isike saxabana kakhulu naye so angikho into engijabulisa. Wagcina nini nje ukukhulumisana naye? 2 months back. Oh, okay. Ngabe mhlambe uyini nawe noma ube yini nawe unazana kanjani? Bekuwumuntu wami besithandana. So saba nalezo nkinga ke. Nekhathwa yini? Akubanga into etheni. Kodwa nje kwaba yiloko nje ukuthi ungisolela mhlawumbe ekujoleni yabo wafail ukuthi abe okay nangembuzi. Okay. Hlukana. Uzokusola nje yini ubonini noma uzweni? Ufika kanjani ekutheni nakusole? Ngabe ngiyamsukela akaze angitshene lutho mina. So njengoba sikulandile uyena becela ukukhulumisana nawe ubusunobuso because uthi ubengasakutholi enkundleni zokuxhumana, bengakutholi efonini because ubefona iringe yodwa kodwa ungaphenduli. So wakhetha ukuthi ungcono ucela ukukhulumisana nawe ubusunobuso kanje. So ngicela ukuthi ukhulumisane naye. Sawubona Makhatsheni. Yazi ukuthi akuthokozela ukungibona kodwa nje bengithi angizama ukukhuluma nawe ukuze silungise izinto mina nawe. Yabo. Manakhe bese kuphi isidingo sokuthi uzungifake emakhamereni ngoba phela ungazama ukuthola indlela yokuthi mhlawumbe sikhulume ngaphandle kwamakhamera. Sengizamile sithandwa libe ngizama ungifaka uvoicemail. Yabo, nabo Instagram ngiblockile enkundleni zokuxhumana nje awufuna ukukhuluma nami. So iyona ndlela le engicele ngayo ukuthi ngikwazi ukukhuluma nawe. Angithi uyasazi isizathu salokho ukuthi why? Bengifuna uku-understandisa ukuthi ngize ngenze lelo phutha. Bengisephutheni elikhulu. Angifuna ukuqamba mali. Ngiyasola ngalento engiyenzile. Oh. And please ngicela ukuthi ungangijeziseli forever for into like bekade kuyi-hit of a moment. Yabo, lento njenge one night stand bengingaqondile ukuthi yenzeke. Awu. Yebo di. Isizathu ukuthini ngakubona kuyipholo elibovu. Yabo. Ay phela kwakuyikhazini yami le awukwazi ukuma ngokuthi wangibona kwipholo. Yebo, ngakubona kwipholo. Angifuna ukuqamba amanga yabo. So ngakubona oqala ngayitshela ukuthi mhlawumbe ukuthi ngikuthanda kakhulu senqondweni yami stuff like that yabo. Manje yini indaba ongangibuzanga ukuthi ipholo kade uhamba kulo kanjani? Ngikubuzile nje wena wathini ipholo lamzala wakho. Umzali engingamazi wena usunomzala manje eThekwini ohamba ngepholo elibovu. Okay. Yabo. So ngathi okay fine uthi ngenze follow up ke kumngane wakho ke yabo. Bese umngane wakho ke wangipha like iside like le story. Kumngani wami. Uyena phela umuntu ohlala naye la. Wena ulindile ukuthi uzokutshela into right. Ngikubuzile. Okay. Wanqaba washo ukuthi umzala wami washa wacina yabo. Manje unokuthi ukholwe mina wathi decide ukuthi uyolalela umngane wami. Ngalesa sikhathi yabo kuyasho ukuthini ukube ngangazi. Yabo. Kodwa manje sengiyazi ingakho ngizocela ukuthi manje ungiphi ithuba lesibili. Siqale kabusha sithandane kahle. Bengisephutheni ukuthi ngikujudge ukuthi kwenzakalani. Yabo. Ngoba ngaphinde ngakubona futhi okuyipholo naleli elibovu same car, same spot. Yabo. Ngathi ngehlisa izibuko ngizama ukubuyisa ingqondo hayibo. Umuntu wami phela lo bese ipholo lahamba. Lisukile nike ipholo pho ekubeni umzala wakho loyana. Hayi ungangibeka icala ngithi nawe wajona nomngane wami walala naye. So vele ke ipholo kwakho umntwana. Bafuna ungiyeke. Sekumuntu wakho manje akuyena umzala wakho. Ayikholelayo. Angithi nawe uyajona. Yikholelayo. Angithi siyajola soyi2. Nawe unomuntu wakho umngane wami nami nginogayi wepholo. Yimi. Uyenziswa yini into yenzayo kodwa? Ngiyenzisa ukuthola nomngane wami. Yo Jesu Christ. Njengoba ngila mina ngisiphuphu libusenza uncwele wena la. Angihlangani cabanga. Angeni. Awusahlangene manje. Anginelani. Ola lo ngwana kade ungenza isiphuphu uthi mina lo ngikuphelile wena. Ngakubetray. Sonke lesikhathi. Yo. Yini lo uyibona kule mfana wePaul?
Uyanginelisa ngayo yonke into engiyifunayo. Uyakunelisa. Ngizama ucela ungeke. Bafuna ucela ungeke. Uyakunelisa. Angikunelisi mina. Angikunelisi mina. Uzake lokho ayikho into eyileyo uyibukisa nabantu, ayikho into eyilelayo. Okay, hayi. Angizelanga ukuzola la bengizocela ukuthi silungise izinto. Ola lo wena ungitshela ukuthi mina ngisephutheni ekubeni nazi kahle kamhlophe uthanda naloya muntu la muntu wakho. Uthi umzali. Ngiyabona ukuthi vele uyamfuna, that's why. Yo, umngane wakho ayikho into etheni beku hit of a moment. Ayikho into ethelulele naye. Yo, Nkosana. I-minute. Ngiyasola manje ngakho ngizame ngaze ngabe i-black life ukuthi sicazule izinto zethu. Angeni. Angithi nawe unayo intombi yakho, qhubeka nayo nami ngizoqhubeka nomuntu wami. Uyazi kahle kamhlophe ukuthi umngane wakhe angimthandi nje. Angihlangani. Yo. Uyenzelani into ebuhlungu kanje? Yazi bengikuthemba uzenza ungcele holier than thou. Wena wonke. Wena wonke. Noxolo wena. Ungenza kanje? Kade ngichoma ngawo la genge nami ngithi uchabe ibhuthi wami nyekaza angizwisa ubuhlungu. Buka manje. Wena ungizisa ngayo ubuhlungu kaThokozela lento ayenza. Ngephutha elincane ikhona into engayenza kuwe. Ikhona into engayenza kuwe mhlambe etshengisa ukuthi angithandi. Yini oyibona kuleya mfana wePholo? Ngiyathi ngishilo ngathi unginelisa ngayo. Ngani? Konke nje ungathi. Angikuphi mina yonke into efunayo. Shuthi akunginelisi phela. Akunelisi? Hayibo, ngaze ngamfelela. Ongitsheleke noxolo. Yini ke wena kuneliselayo? Yini ekwenza ukuthi ube enough ngoba ngikwenza konke. Ngiyazama uyangibona nawe. Ukwenza konke. Are you sure? Ikhona into owangicelela ngakunika. Yini oyifunayo kuyiPholo? Imoto mhlawumbe? Ngoba mina ngihamba ngama-Uber wena usemotweni. Yini? Khuluma nami. Asisekho isidingo salokho. Indaba ukuthi asikho isidingo. Washo ukuthi lo mfana lo njengoba efike nje u2 second. Suze delete yonke lo 3 years esuspendile mina nawe. Into walala nomngani wami. Yazi ngangingeza ube mhlawumbe lokho wakwenze nomunye umuntu. Nomngani wami. Hayibo. Okay, imbangela ukuthi okay ngifike kuleya moment of weakness. Wena ngakubona kuyiPholo. Angithi wahluleka ukukhuluma nami. Ngayofuna impendulo kumngane wakho, umuntu oclose nawe. Ukube mhlawumbe wangihlala. Ngizamile nje ukukhuluma nawe. Ubungilalela wena. Wagxila kukho. Ubungilalela yini wena? Obo, how? Akekho umuntu ohlulwa intombi yakhe kanti wena indoda enjani? Hayibo, uyangihlula wena. Obo. Shuthi nakho Moso ngakuhlula ukuthi ufound out ukuthi iPholo nani indoda yakhe. Indaba ungangitshelanga from the get go ngize ngikuletha la ko Black Life. Buka manje ngibukanisa nezwe lonke. Yini kodwa ngawe? Awunoxolo. Usamthanda? Yeah. Ngisamthanda kodwa ngibona ukuthi khona kusazoqhubeka phakathi kwethu. Ngikusalunga. Hayi angazi ngicabanga kanjalo. Mhlawumbe udinga isikhathi ukuthi ucabange. Mhlawumbe mangaba nesikhathi ukuthi ngicabange mhlawumbe ngabantu. And umjito wePholo? Kuzobonakala ukuthi makwenzeka sikhuluma naye ukuthi mhlawumbe siphetha kanjani ikhambeni kwesikhathi kuzoba manje mina ngifuna ukumbona kahle. Ngabe ubudlelwano bakho nomngani wakho lo wambamba naye bunjani manje? Asisazwani sesengihamba manje. Nanikhulu indlovu. Sidala. Senze njani-ke manje uzomnikeza ithuba lokuthi acabangisise kahle? Angizomnikeza. Because uyaveza ukuthi usakuthanda. Ngizomupha ithuba lokuthi acabangisise kahle. Sithando sami ngicela bandla. Angijoli nomngane wakho. Asikaze saze sathandana. Ukuthi ke okay fine lokade kwenzeka bekuleyo moment nje into edlulayo. Ngicela. Ayikho into engizoyizwa okwamanje. Ingakho ngathi ngicela ungiphe isikhathi. Ngiyacela sithando sami please. Yazi ngikukhumbule lokwangempela mvuqamba mama. Cela ube nozwelo nje. Silungise into zethu siqale kabusha siphambili. Hayi angithembisi angazi. Lokho engazi kusho kamanje. So kahle shuthi asilwindo thanda. Engazi ukuthi aswini ke namhlanje. Eish. Magatsheni. Buya benyathi. Ngicela bandla.
thatha isikhathi sakho uyicabangisise lento. Cela unganiblock okungenani ke. Ngiyakuzwa lokho kushoyo. Ngiyacela. Usazucabanga? Yes. Ngizwa njalo. Ngibuke lapha ekhaya kubuye ngazuthi usisi usadinga isikhathi sokuthi acabange kodwa ukuvezile obala ukuthi usamthanda ubhuti. Uyibona ukuthi khona umjida wepholo njengamanje kodwa uthe usazocabanga so asike sithembe ukuthi mhlambe usazokunikeza futhi isikhathi sokuthi aphinde azibonise ukuthi usamthanda kangakanani asazi kusiyami asazi. Kodwa ke ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Kulokhu ke aswinanga kodwa ukuthi aswinanga today akusho ukuthi kusatha ngesiziswini. Bye. Ngihleli ngedwa la ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakukhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q, so usebenzisa uthi black 50 i-promo code mufuna ukubheja so immediately uregister ku EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-50 mahala mase bekunikeza nama spins ay-25. So ibani ni register, ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.